ukuthini mfethu? Sekusalukwazi. Ngisalukwazi mina. Isalukazi ukwazi ukusiphumula mfethu sibenqola. Yasizwa mfethu ukuthini kodwa? Ngisalukwazi. Njengoba ngibiza ngazo konke izinto ngimbuza ngani yena ukuthini kumina. Ngithi ngiyamdakela yona ndlela le yangihlonipha ngayo. Yini isalukwazi? Uwena. Hey, Yini isalukwazi? Uwena. Hey wena. Ungangithathi kanjalo. Sengikuthathile. Ungangithathi kanjalo. Ngiyakudakela. Musubona umoya wami uqhubeka la ugcine khona. Bafethu ngiyanicela. Mina angifuni ukulwa nani. Angifuni futhi silwe. Ngifuna silungise la kunini. Ubudlelwane benu buqhubeke. Mfowethu angithathi side la mama. Kodwa I'm trying to make you understand ukuthi yini umama akhala ngayo. Umama kumina engibhalele i-email, ebhalele i-production team yethu. Uchazile mfethu ukuthi kubi ukufice wena ungelutho, ungekho right empilweni. Wakuthanda. Ukushilo futhi eqala. Uthi meyabe niqala nje bomakhelane wakhe. Ukwalele wena ngokuthemba kakhulu wena ukudlula mina. Kuyacaca mfethu. Kuyacaca. Wayethemba wena ukudlula mina indoda yakhe. Ngoba kusomdlulile. Buha mfethu kuyimanje ngikhuluma nawe izindoda, wena ufuna uku-actors umama, ufuna ukungilalela. Mfethu kwayiwena ngase ngiqala ungihlanyela manje. Ngihlanyela ngani? Ngihlanyela nje kwayiwena nobabili vele into eniplanile sizohlangana. Unje lo muntu vele. vele. Ngilethele wena. Angikwazi ukuthi vele nengqondo yakhe incane. Incane ngoba ngidlula wena. Incane vele ingane. Ingqondo angazi ngangenzani. Yamuzwa ukuthini? Yamuzwa ukuthi. Angazi ngangenzani ngempela ngiyayisola. Ingqondo kuphela encane noma mhlambe. Konke nje shutha akukho akuhambi kahle. Wena ukwazi ukukhumula umuntu onengqondo encane wena sale nqondo ukubona manje lokho. Nakho-ke phela. Bayibona manje lokho. Bengimkhululela phela ngoba bengimthanda. Soqala ukubona nini? Bengimthanda manje fanele ngicacisele ngoba ngisalibona nalolo thando ongathi lilahlekile Qaleni nokubona lokho. Side manje isikhathi. Njoba ngize ngabhalela kulolu hlelo nje ngoba kufanele kulungiseleke lo dodo owenzayo. Sekudode manje. Sekudode manje. Mfethu. Ushanele ngoba udodo ushanele. Ushanele kudodo idodi phela yashana. Hayi ubuthe wena. Hayi ngeke wena kufanele ubuthe ushanela bese uyawubutha. Wena bafama ufuna ukushanelwa kalula nje kanti wena usayimisele nkosisi. Ama-highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcini ke lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe udonate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani. Wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoine membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcinike lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Ku-wrong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku-wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje. So sizwa uYouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta einkundleni zokuxhumana, lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala matifana lwani ngibonini angilwi nani ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa nako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona nje manje siku-60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.